Akusho lutho ukuthi uphila nobani, hlala nobani, usipana nobani. Mina baxeke ngitshela noma bani, anangibonile ukuthi sengifikile. Banamahloni abanye sebehlala bethukile, nabana bephumile ngezwa ukuthi nale mazweni bayizwile. Laba baseli Engibambile la. Sawubona. Unjani kodwa mama? Mamakhe waze kwashesha bo. Awu, phela kufana nokuthi ngikulobolile. Kodwa sisi wadlala ngami. Ngilobole ngani? Ngale nkukhu ekini. Hayi, shothi umuntu phela bephuphayo phela bekunje. Hayi bo chomi kodwa njani buya ngathi awukho right. Hayi bo, wangigila umfana abantu. Hey ngiyawubonga umjolo. Yo, Sekusifisa futhi. kungabuye kube uba. Umjolo isono yazi. Oh, Chomi ngiyayisola yazi. Wasifisa ungitshele kahle. Kodwa umuntu onguzwayo. Wenze njani maya mashazi? Beka umoya phansi. Mawutshele lokho wena. Kuqafebe umngane wami. Ukhuluma ngani wena? Hayi wena uyanyanyisa wena. Se. Noma ngathi ufisek wena. Wena usazobona wena. Usazobona. Yini wena? Yini manje? Angiyawubona bayede la ngisini. Hawu yini maya baby uyaphi? Hawu. Awuzwa yini ukuthi ngifuna ukuya ekhaya? Wenze njani maya baby? Wazuvuka la. Wesifisa umsuke nje isilima wena ushaya ngathi awazi ukuthi wenzeni. Khuluma ngani maya sithando sami? Uyasineka kumnandi. Hey, ngathi le ndaba le ithanda ukuba nenkinga. Indaba vele awungixoxele kahle. Fiso, osuke endleleni yami ngihambe ekhaya. Ngeze kusuka la ungangitshela ukuthi indaba. Wena ngiyakubona ufuna ukusiphatha wena. Wena nginiphatha futhi ngisazoniphatha. Ngiyacabanga ngokuphatha bona yisi mina ngangiphathi. Wena yabona wathi usungikhohliwe. Yabona intasa ezangisabele ngikwe. Hey nina, hey nina, nenzani lapho nibanga ini, nibanga ini? Uhlanganaphi-ke wena? Yazini angivele ngayingeni le vele ingangama, ayikho indaba yenu. Kahle kahle-ke wena ngempela ngifuna ukwenzani? Bapurikati kusambeni. Manje mngani hlelelani-ke la? Ngilinda uSifiso besiningi ngimlindile. Hawu kodwa mfethu nawe ungaze ulinde uTsoro kanti awuzwangani ukuthi le ndoda yakho iyiplay. Ilungile iplayer phela ngimthande njalo. Ayi ayikho-ke inkinga mngani sohlala-ke simlinde lo Tsoro wakho. Kodwa ngani ongithembisa into yadwa ukuthi uma ifika la uyahamba. Ayi ayikho-ke inkinga mngani ngizohamba kodwa nje kube uyazi ukuthi lo muntu wakho uyiplayer mfana. Ave edlala ngabantu besifazane. Ngizwe kuthiwa ujola nanobaby futhi cabanga. Eni ujola nobaby? Sengicela kumele uthole intombi ma usumdala. Ya, qinisile noma kumele uthole intombi. I've never ever loved like this. I never ever felt this way. Love really bad these days. Shutting on them wheel let go. It don't matter if you got it. Awuthanda sami njani kodwa imama. Yazi mfethu, mina ngikho emudini erodi. Kahle mfethu, kwenze njani? Eh, nkosi nkosi. Wena wakwazi ukuhamba la. Sengabathola umuntu ongcono. Akube iphutha lami. Kodwa ngeke ngivumele enye insizwa ukuthi ingidlele wena. Futhi sengibhuku ngoba mina sengithathile. I need another life right now. I'm like a blind knife right now. I need a cool life right now. I need a best wife right now. I made a choice I don't like. Nangu. Asenikubo lapho. Singanisiza bosisi. Wena xa uthula sisanga kuwe. Eh mngani mhlola ke le. Kanti yini abakweleta wena? Ngoba bebona nje bengilandela ngayo inxa yaSifiso. Ey, noSifiso wakhona lo. Ngathi usanda ukuba inkinga. Hayi bo, sisekuyo sinake phela. Eh ngicela nime kancane bafethu. Hey. Yabona ikasi bazothandazana. Bethande noma bengathandi. Hey ntombi enhle awuzi lapha ngilambe nginyanye. Okay bhuti nami ngivele ngento engifunayo kuwe. Nawe bhuti uyathanda ukwenzela usukume nawe ulokhu uyozenzela. Wena ujoba bazo wena manje semele ngishaye manje yazi ngikhiphe ephaketheni ngijoba amasimba wena. Mina bhuti ngeke ke mina. Ngeke ngihlezi ngizwa ngawe la. Bhuti nakho ukudla. Bhuti nibangani-ke manje nani nihlezi nje nilwa njalo. Siyabonga sisi. Okwami ayibona sengazi ukwenza iqanda unazo izandla ozozenzela. Intombi enhle banjani abakhandela ukudla? Hawu ngempela banjani abakhandela ukudla? Yini nisekho manje nisesweni kuyasho ukuthi ekhaya linibhayisekho. Kodwa ukusa lokho wayekhandela wena wedwa. Ngoba ngimdala phela kunani. Kuya ngobudala yini la ekhaya? Ayifokho. Qinaba la ethi ngijola le ngane. Yini? Ngijola amasimba. Sinawe uthi bengidila kanje? Yes yes. Ngifuna ukudla sekufuni futhi ukudla lokho. Kwethu njani bhuti kwangathi awukho right nje. Eh sisi wami phekile yini nazi ngilambile. Bhuti akukho lutho kumanje nje nami ngilambile. Impupha ayikho phelile. Yo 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 ngizoquleka mina manje. Yo asilinde ubhuti omdala mhlawumbe khona azokuphathela kona. Ha ububhoyo yazi bengithula ekhaya. Sizazi amanzi awekho. Mntwana yami awusasho uma usuhamba usuvele uhambe nje ungishiye. Eh bhuti bengibona ngathi usabhizi. Yo namanzi awekho sothi umuntu uzolala engagezile. Eh sisi wami ngiyayithanda ifoni kaze ngabe uphile yini ngaphandle kwayo. Hawu mina ngeke ngihlukane nefoni. Sanibonani ekhaya. Yebo bhuti omdala kunjani? Yebo bhuti. Yebo. Sanibonani endlini. Kade sikulindile. Hawu bhuti wakhe efike ilengele nje kuphi lokudla kuthi uzokuphatha. Hayibo. Ukudla kwani manje nikhuluma ngakho manje? Mashazi uphekile khona ukupheka kodwa. Sisi impuphu iphelile. Oh, hayi okay. Mina kodwa impuphu ngiyithengile bazoyideliver ntambama. Zashintsha izinto. Wena nokuthenga. Phela la ekhaya kuthenga mina. Hey bafethu ngilambile cela nithume. Ayi idla thina bhuti. Hayi bo Mashazi sisi uyazi ukuthi uyafunwa la ngaphandle. Hayi mina ufuna mina kuzongithola la ekhaya. And siyazi ukuthi uyi-queen uyi-boss la ngaphandle. We bhuti bona uphethe ba. Hawu futhi webhuti la ekhaya sibazoza nami. Ayi uzogcina ukuphatha bona hayi thina. Hayi awuthele wena mncanyana. Eh bhuti le ntombi iqomile. Iqomile yini na? Phendula umbuzo. Ngeke ngize ngithule ungangiphenduli. Eh sekajola nani Nkosi? Sekwazi kwazi izingane niyajola. Eh bhuti uyazi la ekhaya intombi into zethu. Ngingathini uma ngithi bakhona umuntu engithandana naye? Awukuze usitshele lokho. Bengathi nami ngendoda. Hey amasimba ke lawa. Hayi kona vele angeke ngikwazi ukuyenza le. Kokuqala le mpuphu engizoyidla ithengwe nguye ubheki. Awu wayisusa inkomo. Uma kukanjani ncamane ngingadlile mina. Hayi jiki, ayijiki ngabusesa. Ngempela ayijiki ngamele silambe. Ha kahle nani bubhuti. Kumele ijike ngempela. Yimi indoda la ekhaya, kumele nondle mina. Batshele bhuti akho muntu wesifazane ozofaka indoda la ekhaya sikhona. Shuthi-ke akukho muntu la uzofaka umuntu wesifazane nathi sikhona. Ayi lokho ngeke nize nibone yithi amadoda. Wasinike wena umncane kangaka usuyajola la. Batshele ntwana yithi amadoda. Shuthi kuyacaca-ke phela ukuthi nizosibuka sidle. Kodwa ngeke bhuti sibabuke bedla. Ayi sithathe. Ayahlanya wena. Nawe uvumelana nalabo. Angeke yenzeke leyo nto. Angeke iziyenzeke leyo nto. Siyawubona. Ngaze ngathola idombolo. Njani? Awusho manje ukuthi manje bazolithola idombolo. Lutho nje bengisholo. Kanani ngizela ukuthi La ngabusasha sengazi ukuthi uzothini. hayi ngitshele ngizothini ke. Buzothi uyangithanda. Eish, ushaye khona yazi khona into enjalo yona. Hayi sorry bhuti sengithathiwe. Kuthiwa ushayele kakayusi. Yabona manje usuyangitita kahle kahle uchaza uthini? Engiqonde ukusho lapha ethi ukuthi lo muntu lo ojola naye akakakuthathi ngokuphelele. Mina nginandaba ngalokho kusala ibhebi ngiyamthanda. Hayi nami ngiyakuthanda kusalayo lokumele ukwazi ke. Kahle mfethu ilokho ngibizela kona. Ya mfethu, mfethu just ngiyakuthanda. Nina abafana niyafana nonke nje nisho into eyodwa. Mina ngifani nabanye abafana, angifani nonkosi. Mina mase ngihlangana lapha. Hayi. Hawu manje I'm like a blind knife right now. I need a cool life right now. Uzohamba nini la? Azinto nami. Esivulisana. Ibhuti yangiyanyisa lento kade yenza lapha ekhaya. Bethu ungasasho ngalaba ngoba besincisha ukudla. Azini, mengifika lapha endlini angikhulumisa mina. Eh nami mfana mina ngibakhulumise. Yazini nosami. Ebhuti angichaza le ntombi. Ngoba ngithi indala kunawe mfana wami. Anginendaba nalokho angithi niyayisaba. Ngisho lutho-ke mina ngenza okuthandayo. Atidla intombi nangibhema. Le nto leyenzayo naye ngihlekisa. Sawubona nkosazana. Hawu, hey unjani nomzana? Ngiyaphila ntombi endala. Wena? Ungaza mnandi bo amagama akho bo. Mina usemncane ngiyaphila nami. Ngisacela ube intombi. Oh, usemncane for lezi zinto. Awu kahle ngenza ubhenteni wakho. Hayi, okay, kodwa sojula namhlanje kuphela. Manje kusasa uzobe usungasuyi intombi yami. Yeah. Ngicela ihug. Ozakhe. Bye-bye. Yes. Baby namhlanje angihlalisa edenini. Yini ndaba enje nikhona inkinga ekhona yini? Sina sami kunto ekuhlelela yona nje lapha endlini. Akukho kuthini. Manje wayipho singayi kuyibona. Sina sami into le i-surprise yabo. Baby mawuthi surprise. Manje indaba silokhu sihlela isikhathi siyahamba ngikucela bakithi ngicela sihambe tu. Eh baby kuna something ngifuna ukutshela yona. Waze waqala kwangiphathisa ngenhliziyo ebuhlungu athuka. Yini le ufuna ufuna ngitshela yona? Oh yeah, yeah, sina sami ngiyakuthanda ne. Ukuthi nje ish side isikhathi nami yabo ungibekezelela emaphutheni wami engiwenzayo. Ya, ngithi ngikubonge nje kancane. Ukuthi nje hlezi nami, hlezi nje ngenza amaphutha ungibekezelele. Ngiyabonga Nkosi. Ebusungithusile ngendlela adusho ngayo. Nami sithandwa sami ngiyakuthanda. And futhi ngifuna uhlale wazi ukuthi ngihlezi ngikuthanda. Nanoma ngathiwa ayiziphi igameko ekade sidlula kuzo iminyaka ingaka akuphiki sesihlalile iminyaka emihlanu. Kodwa ngisakuthanda. Angeke futhi sizihlukane. Wasakuba. Asambe ubonisa i-surprise. Ungangimisi tu. Ngiyakhulekisa. Soze ngakhetha kalitholakala kweyami inhliziyo you can't nyamalala uthando njenge kuze uthole mahala ukuba khona kwakho wena mama acele edlozini oletha uthando baby libhale ezulwini I can't wait kube khona umuntu eswini usungowami sengikufake neringi mina ngithanda wena noma bangathini selinyangana nje ngikubike edlozini zoba nawe dali ebuhleni nasebubini athi ngithi mana wena manje Ngikhona nje mashazi girl bese awubabona. Kuyangijabulisa ukubona manje nibuyaphi? Hayi besale besale ukuthi kubona abantu. Asambe seplaza ngiyonikhipha. Oh.